Sithola ku France Dlamini uthi kuncane ukubongwa kwami kukhulu ongenzele khona namhlanje into esibhekayo sibheka into abantu abangayinaki neze sike sezwa nenini okhosini kukhulunywa uLucky Nkosi ekhuluma lapha ebusuku mfowethu ekhuluma nomunye wabefundisi othi yena akukhona akuyona inkingi ukuthi kuganane abantu bobulilo bodwa okusho ukuthi bangaganana abantu besifazana bodwa noma amadoda odwa ngaganana kusho umfundisi wayikhona on air ekhuluma so njengamanje sizobheka leyo nto nathi sizoyibheka ukuthi lapha sala konakala kwanje so manje sizobheka ukuthi ke kuyinkinga yini ngokwasemsamo ukuthi ubulilo bodwa buganane uma sithi ubulilo bodwa osisi bodwa bangaganana yini noma amadoda odwa ngaganana yini noma sibiza ngokuthini leyo nto siyazi ukuthi uhulumeni uyiphasisile uthi akana nkinga nalokho ukuthi bathandane futhi baganane abantu bobulilo bodwa sifuna ukuyichecka ke thina ngala ngoba thina ukhumbula ukuthi si healing hour sibheke futhi nesintu kakhulu sikuhlanganisa sikuxuba nokukholwa ekukholweni abanye bathi akunankinga ngikhumbula nje sikhona uMakhosi oyisangoma othwasisa abantu abanjalo impela sifuna ukuyibheka ukuthi uthawe yakwazi ukuganana nomunye uthayi yini baganane bodwa uzongixolela ukuthi umngane wami ngizoyenza isibonelo ngaye ngoba akanankinga ngeke ayithathe personal laba abanye bawusuke bayithathe personal kakhulu so sifuna ukuthi sivule indlela abanankinga no self abanankinga no somizana abanankinga okay singawathinti kakhulu amagama abo sivele nje sihlale phezulu kwendaba singabathinti kakhulu ngoba basaphethwe istress kakhulu kutrende kakhulu ukuthi angathandaziswe loyo ngoba loyo sekuningi kakhulu umnyama nje umbhekile uphethelwa izinto uphethelwa umsamo ngoba yabona nje somizi gaxela ufuna umkhuleko nje njengohulumeni walelizwe kwenze njani ayikha uyabhetha mfowethu nami nje angizazi into eziningi kodwa ngisile nje ukuthi uyahutshwa left and right manje ke mina okunye kusiyami naye bakithi la kuthi sexoshwe khona saxoshwa siyaphila amazwi engingamunika wona somizi ukuthi kuyajwayeleka kuyaphileka la ngaphandle nebexoshwe left and right shame bakithi xese aklego radio iqiniso ziyakhala alright macingwane mfethu sifuna ukuthi kuphawule abalaleli iqala thina bese siphawule ekugcineni ngoba asifuni ukuphawula phambili bese belandela thina ithi topic yanamhlanje kulungile yini ukuthi abantu bobulilo bodwa baganane impela wena usisi la ekhaya uthola imessage uthi hayi cha usisi wakho uyaganwa uganwa enye intokazi yakamdlalose sizobe ifikile impela zizokhipha amalobolo akulona yini asibhekeni ngokwesiko noma umupha either way konje kwenzakalana kumahali nasemizi esenzela example ngoba kwi-public domain ubani walobolo mani wayindoda noma baba okay ngicela singayi kakhulu kuyena asivele siye kumngane wami utha ngoba angeke ngibe nenkinga uyajula lo yakagane sikhuluma ngabantu abaganene la and it was official in South Africa ukuthi basebhekene nama bump nama humps nama potholes in their relationship noma nama divorce into enjalo kodwa ngokwesintu sakithi mabeganene abantu abaphinde bahlukane bangaba nama differences ingakho into mfowethu impela uyiqinisela umsuku ukuthi kufanele cha lenganisana labajolayo yajola utha ngaze ushaya indawo nje okay so I guess vele siqale sizwa abalaleli kuma voice note ukuthi bathini 0659337172 isikhathi naso singiphatha kabi sivele sigijime kakhulu 0659337172 0659337172 sikhumbuleke ukuthi yonke into sikhumbuleni yonke into esishoyo ukuthi kunabantu abathandanayo kunabantu manje abahleli bonke abahleli ndawonye inkulumo yethu noma uyi-opposer kodwa ngicela uyi-oppose ngesisoka
ungayi oppose uhlambalaze Udlale ngenkotha, yabo ya dlala ngolimi nje kahle uyibeke ube nesoko ngiyabona impela sebeqalile ku Facebook la babhala amagama engawathandi mina ke mfowethu baningi abantu engibablockile ku Facebook maybe abantu engibablockile ku Facebook sebeyala ku 2000 anginqeni mina ukuposta into nje engawenza umqondo ngisuke ngicheck umqondo wabantu ukuthi abantu kahle bona uma bebona into abangayithandi baphendula kanjani baphendula ngesoka noma baphendula kanjani uma ufuna ukubona mfowethu ngelinye ilanga ukuthi umuntu wakho wesifazane uyakuthanda awenze nje into ethe phecelezi noma nje ngamasibomu kukhona enye indoda yakakhuluma enye into ngizwe yathi uma ufuna ukubona ukuthi umuntu wesifazane ungamlobola impela lo ngamasibomu nje ungamlobola nje lo unentombi vele uye toilet ungashitabi ebese ukhipha iandi njalo ibeke lapha ungambona iwasha that's a real woman ungambona hey awuzoyiwashela lento yakho ungaguli ungasoli lo umuntu lo wayisangela wayingasangananga uyamtheka kwazalwa wengizwe lalela kunabantu enze sengathi kwenzeka iphutha yes ngizwe kunabantu besifazana ofanele bacheke kusekuhle ungakaguli ukuthi lo muntu uzokwazi ukungimela yini noma sengigula noma ume ngoba kunemali kunabantu abamile these days abantu abaningi abathandi wena kodwa bathanda ini imali yakho noma bathanda izinto nazo kunomuntu ongathandi into yakho kodwa uthanda wena uqobo lwakho yabona umuntu onjalo umbamba ngokuthi ianda nje imhlophe athi hawu konje angilingi nje ngithinte lento ziwashele wena kodwa umuntu oqotho wesifazane khuluma ngomehezo lapha umsisile owagizisiwe noma ukhuluma ngesihlamo uqobo hayi ngizwe hayi ungangibeki ukuthi ibhadla yabona adaba emhlophe awukwazi ungabe khona umhezo lapha abanye abantu bashipha kusala umgwasi lapha mkhulu ukhulumela ngento phethe kanje ungabeka amagama esiZulu mfethu uthi pha wena utheni uthele wona ngathi uzwile la ukusho nje ngitheni mina awu uzozwa ungabeki ukuthi ibhadla mfethu wathibeka amagama esiZulu khona amagama esiZulu angafanele wabeke kanjalo ufanele wahloniphe ngithini ngithi ukungcola hayi ukungcola hayi akukho kahle emtsinsileni akuhle umehezo ibani ande mhlophe yazi kahle ande mhlophe ngabe lo ngazalwa aba kanye ande mhlophe indaba ungafuna ukuba nayo hawu hey zibhizi kabi izinqa manje nizafika lapha nje ngoba abantu besifazane bavelele yazi kodwa awubona nje wathi ubona le adathi wekhuluma ngathi yini yathi kamakhenika kwehluleka automatic bayigqokisa ibelizise fiti khona yamanda isistro kodwa umuntu wesifazane oqotho kumele ayiwashe hayi cha kumele ayiwashe ohloniphayo kumele ayithathe ayiwashe angacomplain hayi khona nabo fanboy lo wona wakhula la ngephutha nje hayi yazi mina I'm more sophisticated than you hayi akade ngikade kuba angikadlanga mina nginike abantu besilisa itip ukuthi uma unentombi lalela ngibanike itip mina uma unentombi uyabona ukuthi mazo5 intombi zakho ufuna ukuchoza iyona shiya nje anda awungiboleke shi anda ungayilokho njanga shi anda ungayisuli
manje ile ndaba iqale kothaya soke lapha imtsinsileni angiyazi ukuthi libheke ngithi uwe manje usungiphazamisa mana kuphazamisanga mkhulu uwe nje bona wayingena uyaphi emtsinsileni ngxenye uwe sesikhuluma ngezinga manje hayi uwe mkhulu hawu mina ngithukile ukuthi hawu ungena kaphi manje umsenzi yena swatile madoda ayibabisa kahle kabizinke bathini sithi hayi maswati bakothi bathini bathini ziyakhala manje 14 minutes before 5 o'clock hayi lo baba uyahlupha lo hayi uhlupha wena ngani mina bengikhuluma ngibeka indaba mfethu wahlelelani wena wazofika emande namhlophe anomhezo akade awu mechanic angithi hayi bengifuna ukukhombisa insizwa la ukuthi untombazane eqotho uyitesta ngale yona kodwa ushiya nje ingashidala ipaint no brown mhlophe kumesh hayi faka umblaselo nentombazane ifiqube uthebona okunye kubomvu okunye kumnyama okunye ukuxubene ake ngithi leyo sizokhuluma ngaye yentombazane njengamanje sila kubantu abanomlilo obodwa 065933 772 065933 772 ake sibone ukuthi ubani sibazi ukuthi bathini ama voice note ukuthi ku right noma ku right yini sibone lapho sakazi wami nobaba ugehlelezi lapha e-studio hayi mina bheke bafowethu nawe baba ngeke mina iganane nomfana ngathi ngisaba kuhlala embedeni hayi mina ngilele mfana nje ngiphathe ingubo yami nami bathe yakhe ngoba understand hayi ngeke nazo iziplaza ungixolele mina ngingikwazi kana mfana futhi ngingikwazi ukuthandana naye ngizithanda kabi ayibu umfana ayibu ngeke ngiyayiphika leyo umpintshi lo wachamana eJolvet hayi ningixolisele bafethu ngengikwazi hayi ngeke bafethu ngeke dokotela ngeke into enjalo leyo siyenziwa kodwa ke angicabanga ukuthi iyona ukuthi ngagana lelo fana kanti yini evuswa ngoba kuthuma gamka kuvusa umuzi uzovuka kanjani umuzi ngaqhamuka kubathwana ngaqhamuka ukuthi ngoba siyafana bilibethu leyo nto cha nama ngiyiphasisa impela kodwa ngisho ukuthi ngithini siyabonga ndemandla lokaswemani impela ngibingelele ukuthatha ihlelezi hey mina nje angihambisani nje nale nto yobulili angihambisani ngempela nje nale nto yobulili le okubona ukuthi kukanani hayi angazi ngempela ukuthi ngithatha njengento eyidimoni nje leyo umsindisile manje mdudu sure professor ngizwe hayi akukho right yathini ukuthi ndiyindoda ndiyilanda ndiyindoda hayi idlozi likalilahla hayi engekho kaloku le nto okudala nezinto zinto zangoku Sawubona Dr. K nawe ngizwe ngisacela umkhulu ngiphi inamba yakhe ekuyiyona yona Sanibona umanqoba lo wamcuno hayi mina ngithi ayilonga ngale ndaba ukuthi abantu besimame begana nebodwa noma abantu besilisa begana nebodwa ubulili nje obodwa begana nebodwa hayi angivumelani nakho kwamcuno uyazi nje ungizwe asikubheki lokho mkhulu nomacingwane ngithi angibonga khuluma nobongani wakutheleza mkhulu cha thina nje esikholele emadlozini nawo kuseyonini kanjalo sibona nje kuyinkinga ngikubona kuyinkinga lokho ngoba phela ngeke sikazi ukuthi mhlambe noba bomkhulu nomkhulu asabalala phansi cha bengathi asisho ukuthi siphikisana nabo uyizifiso zabo nama-feelings zabo nohulumeni wabo lolu hulumeni obavumelayo
angeke sisho sithini nawe ulandela umthetho kodwa nje thina impela ngoba ngifakaza ngeke impela amashene evume sengicabanga nangu nkosikazi nangu sibani uzo-ede igama elihlala lidlala ngabe sekuphambene nomthetho wakabuthelezi-ke lo cha salile umthetho kahulumeni loyo kodwa nje hayi akukho right ngempela anguboni ku-right. Alright bafowethu 0861010 300 0861010 ake sizwe abantu kuma calls ukuthi bazothini siyacela mawufona ungathathi phela isikhathi eside thatha nje isikhathi esincane ngoba ngo52 impela singena lapha kwi prophecy ukuthi sisiza abantu 086 1010 300 086 1010 300 inkinga yethu isikhathi esincane ngoba nathi besafuna ukuphawula ngalo lidaba nizokhumbula ke ukuthi lapha izolo ukhetheleze bebhizi eshuta kwimoja lapho uhlelo labefundisa amabhishopi impela kuhlala kuthiwa kuyashuba lapha kodwa ngibona ngakushuba mina bona ngakushuba nje mina ngizwe mina ngiyinyanga mina ngiyinyanga futhi ngumfundisi lokho amjiki aze najabulele nemvumo yekoli sanibona nechief imaki ngicela ukuza upresident kodwa kunalawo limit wakhona cha phela ngithi mina ngupresident umpresident oqala isiqopha mlando president ongena budget ayi yakuzwa manje 086 1010 300 086 1010 300 Boma sawubona Sawubona mkhulu sawubona Bhutumiso Mulweni hayi nikhuluma nombuso la eMount Royal Hlala phezulu kodaba mfowethu khona engixakayo mina ukuthi kanti labantu mabeguga bashona ngoba angaze ngibone ipoqa mntombi yekhehla awu insizwa impela ikhahla kahle kakhulu futhi nama kaze ngibone impela nempoqa insizwa yesalukazi nje nanga impela usiyakhokhoba wayilento hayi angaze ngibone Shuthi basheshe bashone mfowethu asisho kanjalo fana na isalukazi sinamatathu nje impela mina sesibiphe nawo angazi ngisibona mina phela ngithi hayi ukuthi bayafa cha kodwa yabuya inetwork ushothi usomizi inetwork izobuya hayi ngicela ungaphawuli ngegama lomuntu umkhulu umbangani usomizi vele nenkingi khulu ngicela ungangikhulumisa amagama abantu anginayo private jet namfowethu hayibo lo muntu uyagada lo muntu hayibo uyazi lo muntu lo ugada impela manje uthe ubani wemfowethu ngumbuso la eMount Royal uyakwazi ukufika kazi ukadla kwenza into uyakwazi ukuvika ngibuza lokho ukuthi uyakwazi yini ukuvika wemfowethu ngizwe lo muntu uyakwazi ukuvika yini angikwazi omkhulu bese ngicabanga ngakwazi emfowethu awuthathe noma iskipper sakho sinensila yakho uskiphele ngaphandle kodwa ushayile mfowethu awuthathe iskipper sakho sinensila yakho uskiphele ngaphandle sibone ukuthi uyakwazi yini ukuvika iqiniso omkhulu thina sinenkinga nje uhulumeni wethu manje usidayisa kakhulu ngoba nayo soyigayile ivoti ke phela ayikho into esoyisho ya mfowethu siyabonga kakhulu khetha lapho siyabonga mfowethu uphile nje sosho uyezwa hey danke mfowethu sifuna ukudlala ngohulumeni bakithi sifune insizwa kahle uhulumeni umsana ukudlala ngaye bakithi hey 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 Buma sabona Yebo mkhulu Yebo mama Njani nongizwe Philile njani Ikhona nami mkhulu ngisacela umkhulu angibhekele bani Hayi mama sisakwi topic manje sisakwi topic ake sizwe abanye utubani 086 1010 300 086 1010 300 Ake ngibona utubani ngimthola 086 1010 300 086 1010 300 sibona utubani esimtholayo lapha osafuna naye ukuphawula 086 1010 300 086 1010 300 ake ngibona utubani engimtholayo vuma sawubona Yebo baba. Yebo baba. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila njani? Hayi khona. Hlala phezulu kwendaba. Yebo baba. Yebo. Phela lo ethan akuthatha umuntu.
Sibaningi sina budget. 0861010 300 0861010 ake mvele mfethu vele sikhumbule kaBhaca sigijime siye la masibuya lapha siyahlola sikhumbula kaBhaca manje siya la